Yathanda ukubingelela kakhulu Nyambose egameni lika Jesu elinamandla wonke. Sibonge uNkulunkulu esakumisile kulombono egameni lika Jesu elinamandla wonke omkhulu kangaka. Inkosi siyakhuleka nje iqhubeke i-unfolda njalo njalo umbono ewubekile. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwesinye isikhathi sicoma ibeka umbono ubeka u-unfolded the more uhamba eveze okuningi kuwo. Ngiyathanda ubingelela all men and women of God egameni lika Jesu namandla wonke. Amen. Hallelujah. John 4 verse number 12. Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, as well as his sons and his livestock? Ngiyacela uphethe isizulu mhlawumbe ngifundele naye kakhulu ngisho nje lokhu uNkulunkulu akubekile sisanyukele entabeni ekuseni. Verse 12. Kanti wena umkhulu yini kunoBaba uJakobe wasinika lo mthombo waphuza kuwo yena kanye namathandana akhe nemihlambi yakhe na? Wena umkhulu yini kunoBaba uJakobe owasipha lo mthombo waphuza kuwo namadodana akhe kanye nomhlambi wakhe. Baba, izwi lakho leli, bless the reading of your word egameni lika Jesu elinamandla wonke, in Jesus mighty name. Amen. Ngiyafisa bazana ngeke ngibe mude kodwa ngiyafisa sikhuleke phezulu kwalento engiyifundile. Alibonge igama lenkosi. Awu hallelujah. Awu hallelujah. Sisazokhuleka mhlamba ngisho okubili mase sithandaza kulento esho lo mama esho kuJesu bephambi komfula bephambi komthombo ebuza ukuthi wena umkhulu yini kunoBaba uJakobe. Awu amen. Baza ngiqale ngisho ukuthi lokho esizokwenza sizokwenza into enamandla. Ayikho into enamandla njengomthandazo. Siyasanyukela entabeni nje. I was reminded uma abafundi bokhuleka kwizenzo chapter 1 lithi iBhayibheli wayengasekho uJuda bengasaphelele. Lithi kodwa bahamba bathi kahlupha ukuthi sihamba siphelele. Lithi babonana beqoqana bathi ake sikhuleke kuNkulunkulu ukuba esipho omunye esikhundleni sikaJuda. Lithi bakhuleka uma ubuka lo mkhuleko bangena kuwo bengaphelele be-11. Lithi bathi uma besakhuleka baphuma owes-12 usekhona. Lithi iBhayibheli baphuma uNkulunkulu sebaphuma thiya okusifezela ukuthi emkhulekweni kunamandla siza kuwo singaphelele. Kodwa ukuphuma kwethu emkhulekweni akufani nokungena kwethu. Noma amena ungekho ngikuphinde ngizwe lento ikeneneza ngathi kodwa uNkulunkulu kumakhaza kangaka ngezwe engifakela nje lesi scripture ethi okhumbula bakhuleka bengaphelele kodwa bathi behla kulowo mthandazo. Oh, leso sikhalo esasikhona sikaJuda sabonakala sesivalekile ngoba asikho isikhala onyuka naso uze nasemkhulekweni uphinde wehle sisenjalo. Angazi isiphi isikhala kodwa Nkosi, angazi isiphi isikhala onyuke naso ekuseni uJuda yebo ufile kodwa umthandazo ukwazi ukuphesha la khona okufe khona kodwa wena unamandla. Awu hallelujah. Lithi iBhayibheli bakhuleka bathi kufika usuku lePentecost lafika sebo-12 ngoba kuney'thembiso engeke zafezeka ungakapheleli. Kodwa sengathi ungakuyeka iy'thembiso umuva emthandazweni uthi Nkosi ngizokhala nje ukuthi angiphelelanga. Lithi bakhuleka lithi uma sebehla bewu-12 uma sibuka amandla omthandazo. Awu hallelujah. Awu hallelujah. Awu hallelujah. Lento yomthandazo inamandla. Ungayibuza ngelinye ilanga uJakobe lithi wake wakhuleka. Lithi wakhuleka wavala umfula
imvula. But ngicadwa introduction uma kuveza umthandazo wakhe sokhuleka manje. Thiwa waye umuntu efana nathi. Lithi kodwa wenza into engafani nathi. Umahluko uphi kaJakobe ngoba thunje ngathi. Thiwa inkinga wathandaza. Lithi wavala imvula ngamanye amagama siyafana. Kodwa manje wangena umthandazo uvela ube omunye umuntu. Sifana ngayo yonke into kodwa sihlukanise kuba yilento ethu umthandazo. Lithi wavala imvula for 3 years and a half. Into engakazi ivalwa abantu abafana naye. Kodwa umthandazo ukwenza wenza izinto angeke bezenza abantu abanye abafana nawe. Lithi bayivala imvula ngikade ukuthi akathandazanga for 3 years and a half. Lithi wathandaza wayivala for 3 years. Wathandaza once kodwa umthandazo wakhe wagijima iminyaka emithathu nowafu. Ngoba nje wasizokwehla lentaba kodwa umthandazo wathi uzosala umile. Kunezinto ozoyivala for 3 years, ozoyivala for years. Sesehlile kodwa thina entabeni. Aw hallelujah. Aw hallelujah. Aw hallelujah. Before ngifika kule mama sesikhuleka. Enye into uThixo ade ngikhumbuza yona. Yilena show Jakobe, show Paul. Uma ethi our weapons are not carnal. Uthi ikhali zethu ngokuba kise zenyama. Uthi kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okufihliza izinqaba. Ngalibambe lento. Uthi zinamandla okufihliza izinqaba. Uthi number 2 zinamandla okuchitha izizindlu. Ngamanye amagama masizokhuleka kunama towers kunezinqaba eziphihlizayo. Kodwa ngicada ukuthi lezi ikhali zethu sikwazi ukuchitha izizindlu. Shuthu usathane sikwazi ukuhlasela sacabanga. Uma sesikhipha sethi ikhali ugcina ethi bengithi ngicabanga ukwenza ukuthi angazi kushonephi. Angiphinde. Ezethi ikhala isebenzi ngoba usathane secabanga wenza. Sisebenza engakenze sathi uyacabanga. Lithi lezi ikhali zethu ngathi ukuchitha izizindlu. Angazi ucabangani ngawe kodwa ngisho sengathi ekuseni umcabango uyahlakazeka. Angazi ucabangani ngomsebenzi wakho ngomndeni wakho. Kodwa masithi egameni likaJesu sithi bayede kunemcabango Masaya. Kuhlakazeka izizindlu. Kuhlakazeka imicabango. Etha ngathi ngicine ngicabanga kwesenjani. Etha amadimoni athi asazi bungakasitsheni. Aw hallelujah. Aw hallelujah. Aw hallelujah. Kodwa lana sifunda khona. Sifunda efaka ifamily story. Lithi uJesu ukhathele. Usehlala eduze kwalomthobo. Thuma abafundi bakhe ukuba bahambe bothenga ukudla. Lithi sahlezi kwabonakala kuvela umama ozoyikhela amanzi. Kodwa Nkosi. Lithi sathi uJesu mama ngiphuzise. Usethi la mama kanjani? Sesiyathandaza. Ngoba nje umSamariya nomJuda abadlelani. Wayesethi uJesu mama umusazi isipho sikaNkulunkulu wena ubuzocela kimi mina mase ngikupha amanzi. Aw hallelujah. Uthi ukuba umusazi isipho. Aw basalwane. Isipho kanjani umuntu ecela kimi? Uma umuntu ecela kuwe uyacela uyamupha. Kodwa uma izulu licela kuwe isipho. Hallelujah. Uma kucela umuntu kuwe uyicelele nje umuntu ngoba swele. Kodwa izulu aliceli ngoba liswele.
uma nifuna ukupha isipho liza ne-request. Angazi inkosi iceleni kuwe, kodwa uma kucela yena akaceli ngoba efuna. Nanguthi ngabe mina bengizokupha amanzi uwaphuze, shuthi uzofuna amanzi kodwa unamanzi. Shuthi izulu alincane uzofuna into kuwena iphethe, alincane ukufuna into kanti linayo. Uma lizocela akumele ubuke ukuthi izulu lifunani, othi nasi isipho sifele ezulwini. Uma thi ngicela ukhipha ukuthi izulu suke likhambele, izulu suke lisokupha isipho. But asibambe lokho engikufundile sesiyathandaza. Usathi lo mama, kanti wena umkhulu yini kunoBaba uJakobe? Awu sesiyathandaza. Yena wakha lo mthombo. Lo mthombo kasubukeni ngoba namhlanje seyinkosi kimi otshele laba abantu sizomba umthombo ongafani neminye imithombo. Asibuke lo mthombo unjani. Uthi lo mthombo wakhiwa uBaba uJakobe, waphuza kuwo, kodwa akagcinanga yena yedwa, kwaphuza namadodana akhe kuwo lo mthombo, kwaphuza nemfuyo yakhe kuwo lo mthombo. Lo mama naye ula shuthi kwaze kwaphuza nezizukulwane kuwo lo mthombo. Ithini inkosi ekuseni? Ithi ake sizombe imithombo, hayi ozophuza thina sodwa. Ake umbe umthombo ayothi umphile wena uphuze kuwo, kodwa kuye ngisey'nganeni zakho nazo sufika lo mthombo omba namhlanje